Sanibonani. Ninjani niyaphila bafethu? Asithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonza nibingelelayo. Thanks a lot for being here supporting this channel. Ngamukela onke ama-new subscribers nama-new followers. Thank you so much for being here. Please continue supporting this channel. If you haven't subscribed now, subscribe. Siye phambili. I'll be short. I'll be very, very short. Ngifuna nje ukuphawula ngale ndaba ekhona njengamanje ko social media. La khona upresident we-MK Party baba uPresident Zuma ebekhuluma khona, if I'm not mistaken, eLimpopo, addressing MK members and leaders in that province njengoba ebelapha eLimpopo baba uZuma ezobeka ama-structures e-MK Party. Ukhulume namalunga e-MK Party laphana wathi omunye wabantu abaphuma la eLimpopo engike ngamthatha ngazosebenza naye ku-MK Party, Floyd Shibam. Recently esejoyine i-MK Party uye wakhohliswa ngabathile bamenza ukuthi enze izinto ezingafanele, wenza izinto angazazi, amagama kamsholozi la, wenza izinto angazazi uFloyd ngesikhathi eseku-MK Party. Wayesethi umsholozi uyafisa nje ukuthi athole ithuba ukuthi akayomfuna lapha engamfuna khona, akathi uku-engage naye, uyayibona, ngoba ukholelwa ukuthi kuningi okuhle okukhona kuFloyd, acabanga ukuthi kungasetshenziswa yileli zwe lase South Africa ne-MK Party njengoba ilwela abantu abamnyama. So-ke iyona nkulumo kamsholozi lena ekhona njengamanje eseculator ukuthi umsholozi usakholelwa kuFloyd nakuma-capabilities kaFloyd, nakuba embona njengomuntu o-influence-wa kalula ngabantu abangekho right ngenxa mhlambe yokuthi usemusha futhi. Inkulumo kamsholozi le. Manje-ke ithi nje ake sithi ukuyibheka le ndaba, uma ethi uPresident Zuma usakholelwa kuFloyd, esho zonke izinto ezinhle azibona kuFloyd, kusho ukuthini lokho ngendlela wena obuka ngayo? Nami ngizosho ngendlela engiyibuka ngayo la. Lokho kusho ukuthi umsholozi uyipresident engasebenzi ngama-emotions, uyipresident engasebenzisi ama-emotions uma izokwenza ama-decisions noma izokhuluma esidlangalaleni. Ayifani nalaba abanye abathi uma benika i-platform bakhulume only bedriver ngama-emotions ukuthi basho izinto ezithile ngamanye ama-leaders kwi-society, bagcine sebedebesela ukukhuluma izinto ezithile ezi-positive okuwukuthi kufanele zikhulunywe ngalawo ma-leaders. Umsholozi uthathe leli thuba wakuveza okuhle ngoFloyd, ukuthi uyakubona, akazange afocus kokubi, futhi wazi washo nokuthi angalithatha ithuba lokuthi ayomfuna, okusho kona ukuthi kukhona into umsholozi ayinothisa ngoFloyd before even aye ku-MK Party, ingakamletha ku-MK Party. Kodwa futhi noma eseku-MK Party kwaba khona izinto azifundayo ngoFloyd njengoba esho nje la ukuthi wabona ukuthi u-influence-wa kalula, agcine enze izinto ezingekho right.
Okunye kumele sikukhumbule la ku-MK Party, mina ngendlela engikhumbula ngayo, uFloyd azange axoshwe. He walked out of MK Party. Wenza exactly what he did kwi-EFF. He walked out of EFF engaxoshwanga. So in short, uFloyd akuyena umuntu okokuthi wenza izinto kwi-organization ezize zimlidele ukuthi axoshwe. Njengoba naku-MK Party engazange axoshwe kodwa wasolwa ngama-decisions athile, wademothwa ku-MK Party. Kwafuneka ahambe i-disciplinary process. Ngiyakhumbula nje ngaze ngenze enye ividiyo nami ethi njengoba kwenzeka le DC noma lama hearings disciplinary, ngaze ngathi kule video ukube bengiwuFloyd noma ukube bengiseduze noFloyd bengizomeluleka ukuthi njengoba kuqhubeka i-DC ye-MK Party angaze abe emotional noma agcine esethatha ama-decision awubula, mhlawumbe agcine ethatha i-decision yokuthi angahambisani ne-DC ye-MK Party, agcine mhlawumbe ethatha i-decision yokushiya ku-MK Party. Unfortunately, ngoba ngangingekho eduze kwakhe uFloyd, angikhonanga ukulithola lelo thuba ukuthi ngidlulise lowo mlayezo, futhi angazi noma-ke ukuthi ngalithola lelo thuba lokudlulisa leyo mlayezo wayeyolalela yini, ngoba ngendlela engibuka ngayo wayesevele yenzile i-decision engqondweni yakhe ukuthi uyashiya ku-MK Party futhi useqala eyakhe i-political party. Angiboni ukuthi wayesengajika. Ngikholelwa ukuthi-ke i-decision ayithatha yokuhamba ku-MK Party ngale ndlela ahamba ngayo yaba i-big mistake, njengoba nomsholozi akholelwa kulokho ukuthi kwaba i-big mistake. Kodwa futhi wabona ukuthi usengumuntu omusha, usengasizwa ukuthi alungiseke. Mina naku-ke ngikubukayo ngendlela mina engibuka ngayo la i-MK Party, mase ngireflecta nje ngibuyele emuva ngibuka sonke isimo, ngicabanga ukuthi i-MK Party ayizange imsebenzise kahle uFloyd ngokwama capabilities wakhe, ngendlela engibuka ngayo. Ngicabanga ukuthi i-MK Party mangabe uFloyd imletha ukuthi azoyijoyina, kwakuyoba ngcono ngendlela mina engibuka ngayo ukuthi imsebenzise behind the scene, angabekwa kuma-leadership positions aphezulu nazomenza ukuthi abe kwi-limelight, nazomenza ukuthi anakeke kakhulu, njengoba yaqala yambeka as i-national mobilizer mangaphosisi, later on yagcina imenza u-secretary general. Ama-position amakhulu kakhulu lawo engicabanga ukuthi ngandlela thile amenza uFloyd waba exposed to izinto ey'ningi ezamenza ukuthi agcine mhlampe i-career yakhe ishayeka ngendlela enkulu. Mhlampe kube uFloyd kwenzeka lokhu engakuthola la kukhulunywa ubaba noma ugogo u-Aubrey Mashiqi elaphiyana kwi-SMWX. Kukhona into ayikhuluma laphiyana ugogo u-Aubrey Mashiqi. Ngizoyifaka la i-link la ku-comment section. Ngizoyifaka i-link, nizongena nizibukele ukuthi wathini. Wathi u-Aubrey Mashiqi yena mayibheka uFloyd akamboni uFloyd njenge-leader noma njengomholi ukuthi angabekwa kuma-position of leadership. Kunaloko uma ebheka uFloyd umbheka njengomuntu oyi-political strategist. Uyayizwa leyo nto? In short, ngale ndlela ayebeka ngayo
Mashiqi uFloyd njengoba elapha ku-EFF wayekahle kakhulu ku-EFF ngoba ku-EFF kwakunama leaders kwakune leader efana noMalema right ukuthi ngaba yi-leader capable ukuthi ngaba yi-leader uFloyd wayegood ukuthi abe behind uMalema as a strategist kube uyena o-strategizer for the organization kwakuhamba kahle kakhulu ngendlela ubaba u-Aubrey Mashiqi ayibuka ngayo le ndaba nami ngiyibuka ngaleyo ndlela mase ngireflect ukuthi i-MK Party kube yamsebenzisa ngaleyo ndlela uFloyd naku MK Party ingamnika ama-positions amakhulu laphayana e-leadership kodwa imsebenzi abe behind the scene sort of asebenze mangabe ke example asebenze for example njengo bani ulokhunjana ubaba uMzobe lapha ku-presidency ye-MK Party imsebenzise as umuntu ongasebenza as o-strategizayo behind the scene ongeke abe involved kakhulu abe close kakhulu nabo media nani yabona nje abe busy kakhulu ngasese than public yabona as a strategist enze ama research ngoba uFloyd is good kwi-research futhi uyabhala nama-articles and all that so bengasebenza kahle kakhulu kulele i-MK Party as a strategist njengoba esho uAubrey Mashiqi ngiyavumelana kakhulu nalokho ngoba uFloyd okunye nami engakubuka kuFloyd mase ngireflecta nje uma ulalela abantu abaye baba seduze noFloyd ikakhulukazi ku-MK Party abaye bathi kusondelana bambuka ba-analyze i-personality yakhe bonke bakhala ngento eyodwa mawungabalalela kahle bakhala ngokuthi uFloyd akanayo i-personality engamenza ukuthi abe ne-chemistry nama-colleagues wakhe akakhoni ukuthi abe nobuntu kubantu ngaleyo ndlela mangayibeka kanjalo akakwazi uku-interacta nabantu akhe i-chemistry nabantu akafani abomalema ba-socialize a lot uFloyd is not that kind of a person mawungambheka uFloyd is like umuntu oyi-bookworm mangambheka kanjalo umuntu ohlala efunda nje umuntu ohlale o-reserved umuntu ohlala enida ispace sakhe yedwa isikhathi esiningi hayi ukuba nabantu akanayo lento yokuphila nabantu abe ne-chemistry ngiyakhumbula nje omunye wakwaPaula ngoFloyd uFormer convener we-MK Party eMpumalanga uMary Phathi maye commenta ngoFloyd ngiyakhumbula wakwasho wathi uFloyd akanabo ubuntu kwakunzima even nokuthi ambingelele nje akhulume naye as umuntu amhloniphe yabo akakwazi ngisho ukubingelela into kanjalo so mawubheka ureflect uyazibuka zonke lezi zinto uyabuthi no kahle kahle lo muntu bamfaka endaweni engekho right ukube bamsebenza behind the scene angahlangani kakhulu nabantu so inhloso yokuthi ngenze le video ukuthi uma kuwukuthi kwenzeka umsholozi egcine engage noFloyd egcina uFloyd ebuyile ku-MK Party mina ngendlela engibuka ngayo ngibuka ukuthi uFloyd kufanele asebenze behind the scene kakhulu avele kancane ku-public but abe mningi behind the scene enze izinto ezifana no-research strategize abe kulama teams astrategizayo ku-MK Party ngemuva angaveli kakhulu kubantu like before if kuwukuthi egcina ubuyile ku-MK Party ngoba sazi ngokwenzakala ipolitiki lesikhuluma ngayo and then ke mhlawumbe okunye engakusho la ukuthi amalunga e-MK Party uma kwenzeka ke umsholoze engage noFloyd bexoxa sazi bayoxoxa yini nokuthi uma bekwenzeka bexoxa bayoxoxa bafike phi uma kwenzeka ku-MK Party
imbuyisa uFloyd, asikho isidingo sokuthi siqhubeke simbalela izinto ezi-wrong azenzile ku-MK Party. Asikho isidingo njengoba nabanye nje namhlanje umsholozi abamukelayo lapha e-Eastern Cape as new members of MK Party. Ngeke sibe sibabuza izinto eziningi. Nalabo abaloku behamba bebuya ku-MK Party abanye asikho isidingo sokubabuza imibuzo eminingi because i-MK Party isabhildwa isakhiwa. Kukhona vele abazobe ngiloku bephuma baphinde babuye. Uyayibona into efana nale. Lento ifana nje nasethimini yebhola. Mangabe ucoach ethimini yebhola idlala mayidlala igame. Uyabuka analyze afaka abadlali abathile. Kuyenzeka ukuthi mangabe efaka umdlali afike abe ne-impact. Mhlambe ayisize i-team ikora amagoli and all that. Kwesinye isikhathi kuyenzeka amfake angabi ne-impact. In short uthole ukuthi umfake ngesikhathi esingekho right kwitempo ye-game indlela engakhona. Mhlambe bekudingeka omunye umdlali than lo ngaleso sikhathi. Kodwa okungasho ukuthi lo ufakiwe useless, no. It's just that ngaleso sikhathi ufakwe kungenasidingo sakhe. But bekunesidingo somunye. Izinto ezifana nalezo kunama dynamics amaningi kwipolitiki kufana naye ebholeni njengoba ngiyibeka nje kwisport mangayibeka kanjalo. So onke ama players okuthi akhona kwisquad seteam angasetshenziswa ngeindlela ezingafani ngezikhathi ezingafani ukuze a-impact izinto ezithile ezenzakalayo iqhubeka igame nakupolitiki kunjalo. So ke mangabe kuza abantu abasha ku-MK Party bezojoyina i-MK Party asikho isidingo sokuthi sibuke ipast yabo kakhulu sibabhombe ngama-negative wabo. Ake sibuke ama-positives njengoba umsholozi esho ukuthi ubuka ama-positives uFloyd, ingakho esibona nesidingo sokuthi anga-engage again naye. Mhlawumbe makuhambe kahle agcine eqhubeka futhi esebenzisana naye ngandlela thile. So yiloko mina engikubukayo la. Angazi wena uyibuka kanjani indaba yokuthi umsholozi uthi usengaxoxa noFloyd. Uthini ukuphawula kwakho? Uyibuka kanjani? Ngokubuka kwakho sikhona isidingo sokuthi anga-engage noFloyd again masikhona siyini. Kanjalo mawuthi asikho isidingo usho ngani ukuthi asikho? Ake ucommente ke la sizwe uvo lwakho. Siyayixoxa le ndaba. Ikakhulukazi indaba lena ethinta ama-MK members and those who are interested endabeni ze-MK Party even though bengewona ama-member e-MK Party. Ningaphawula nanda manje interest ngalolu daba. Nibuka kanjani indaba kaFloyd nomsholozi? Ba-engage or ngiyayivala bafethu. Ngiyanibonga kakhulu. Niqhubeke nisubscribe, ni-share, ni-commenta. Nenza konke ukuphusha le channel ye phambili. Ngiyanibonga kakhulu. Umfoka Mkhonza. Thank you so much.